New King James Version. With the mouth confession is made unto salvation. Hawu, washo kamnandi. Amen. Cela sifundeni ke the last verse so that sizoqeda ngamavesi amaHebheru chapter 11 verse number 6. Hebrews chapter 11. Ume ready owe New King James Version angabe funda, ume ready owesiZulu angabe engifundela. Incwadi wamaHebheru uchapter 11 ivesi elika 6. Kodwa ke ngaphandle kokukholwa kulukhuni ukumthokozisa, ngokuba lowo ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi uyabavusa labo abamfunayo. Thank you so much. Siyabonga. Amen. Cela owe New King James. He is a rewarder of those who diligently seek him. I want ukukhuluma ngetheme ethi in our New Year's plans. Masifohlise le plan yokumfuna diligently so. When we plan, uma sifisa konke, the plan to seek him must be involved. The activities ozozenza as means of seeking him, as means of being in pursuit for him, must be listed. They must have time frames. Ngicela ukukhuluma ngale part yokuqala. Cela sithobeni inhloko zethu. Baba, nalizwi lakho liwa kule ndawo, liyaphila, linguwe. Thixo wethu olungileyo, likaze lawa labuyela kuwe lingawenzanga umsebenzi. Thixo wami onamandla, ngidlulisela kona lokho engikwamkele kuwe. Nkulunkulu wethu onamandla, ukuze uzodunyiswa, uzophakanyiswa. This is the platform, Thixo wethu olungileyo, yokubonakaliswa kwamandla akho. This is the platform yokudunyiswa kwegama lakho. Take glory, take honor in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. I want to talk about, asengikhuluma isiZulu kakhulu. Ngifuna ukukhuluma nge-first call to salvation, but angihlalanga kuleyo call. Lithi iBhayibhile la uma ubani, ngifisa sinake le ndawo yokuthi this is personified. This is about you as an individual. Uthi uma ubani, uma umuntu oyedwa nje, just an individual, inquma ukukholwa enhliziyweni yayo, lokho kukodwa kusawukulunga. Lokhu kokunquma ukukholwa kuphelele kusawukulunga. Uthi ke bese eyavuma ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi. Uthi leyo combination uma isiphelele kuthiwa insindiso. Kuqala umuntu eyedwa anqume ukukholwa ngenhliziyo yakhe, limhlaba ilizwi, abona ukuthi isikhathi sifikile. Akuphelelanga lokho, kusawukulunga, kodwa bese enhliziyweni yakhe ethatha igxathu lokumvuma, mamukele ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakhe, bese sithi usindisiwe. Akusoze kwafinyelela ekusindisweni unganqumanga, akusoze kwafinyelela ekusindisweni ungathandanga ngenhliziyo yakho, akusoze kwafinyelela ekusindisweni ungavumanga ngomlomo wakho. One thing I want us to note about this first call is that it is a decision. Umehluko phakathi kwethu nabantu abangekakholwa yi-decision. Sanquma. Ozayo ngeza kuJesu ngangimanikiniki, athi angesabanga ukuzinikela, athi azangasho lutho, wavele wangithatha ngomusa wakhe, because salvation is not accidentally, it is intentional. Siyeza kuye, isizwe sithi sisindisiwe, seza kuye. Ingakho usuku lokusindiswa singeke silukhohlwe. Singazikhohlwa zonke, but the day we accepted Jesus, ngisho nomdala umuntu uyokuchazela ngisho indawo owayehleli kuyo, uyokuchazela nowayeshumayela, uyokuchazela nevesi. Lento eyenza ukuthi sikhumbule, it is the significance of the decision. Lento eyenza ukuthi usuku esasindiswa ngalo singalukhohlwa, it is because there was war happening. Bambalwa abantu abamkela uJesu bezukuthula ezinhliziyweni. When you accept Jesus, kuba nama voices akhulumayo athi, "Are you sure it's the right time? Are you sure you are ready to do this? Are you sure uzoyimela?" Bese uyayiphikisa yonke leyo nto, othi imina ofuna ukwamukela uJesu. Uyabona, uma bethi ayikakafiki into ethi yamkela uJesu, that is not true. Uyabona laba abangeke bamukela uJesu abathi akukakafiki, no, you have not yet decided. Uma usizwa sisithi sisindiswe ngomusa, sisuke siqinisile impela. It was by the grace that we were saved, but that grace was extended many years ago when Christ was crucified, and it was extended to all. Athi engabonke abantu bangasindiswa bafinyelele kwazini iqiniso. It was extended to all. Into esahlukanisa nabangekamamkeli is just decision. Ukuze ubone ukuthi lento is delayed by decision, uyakwazi umuntu ukuhlatshwa izwi namhlanje but angamamkeli uKristu, ale ivume inhliziyo, kwenzeka ukulunga ngampela, kuthi makuthiwa, "Hayi mntaka baba, phakamisa isandla sakho lapho khona," ale. Ukuba ibi-automatic, ngabe sisindiswe sonke. It is not automatic ngoba seza kuyo lento. Kukhona abazophelelwa sisikhathi, angizanga kakhulu kulokhu. Kukhona abazophelelwa sisikhathi bengamamkelile. That is why the terms and conditions zokwahlulelwa kwezwe kuthiwa umuntu nomuntu akaqalazwe ngevangeli ukuze angabi nakuzilandulela. Akushiwo ukuthi makaqala amamkela, ngokuzwa nje usunecala. So akekho umuntu ola oyothi uma ekhuluma athi akukakafiki kimi. Ngiyiyo leyo nto efikayo njengamanje, ngililo lelo phimbo elimemezayo elithi munye umlamuleli phakathi komuntu nenkosi, umuntu uKristu Jesu. Hayibo, kwakuba wenza kwenza uNkulunkulu ukuluthanda izwe, wanikela ngendodana yakhe kuphela kwayo, ukuze lowo nalowo okholwa kuyo angabi nakuphupha kodwa abe nokuphila. Yebo, and sesifika ke ngosesisithathile isinqumo sokumamkela, we had to fight to maintain and to sustain the status of being saved. Uma ubona umuntu osindisiwe osama ngesibindi athi, "Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngathethelelwa izono ngezulwini ngelinye ilanga," ligorha, lisosha lelo, ngoba we fight to maintain this. Akusikona ukuthi kunomusa osuka phezulu usenze singazidli izono. Ngezinye iy'nsuku yithina si-walk away from sin. Ezininzi kunezinto esizibaleka ngemilenze yethu sobibini, sustaining our salvation. Siyasebenza, siyabalekela inkanuko, siyagwema ukukhuluma okuyise. Ungene emhlanganweni ukhulume, kuthi makuqeda ukukhulunywa umuthi uyathi uyothandaza, uthi usathi baba wethu, kuthiwa ayi ibuye ifilimu, idlala ifilimu, kuthiwa ukhulumanga kahle, uthi maba lonke awungcolisile umoya wami, ngihlanze kuwo namhlanje. We are maintaining the status of being called the children of God. We have fought for this gospel. If you think kukhona into esenza sibe ne-confidence, if you think mhlawumbe kune-coincidence ukuthi sithi singabantwana bakaThixo, I want to tell you something. Mhlawumbe nididiswa ukuthi uma sikhuluma siye sithi asazi, simbone sengaphakathi kithi. Hayi, ngizokuchazela ukuthi awumbonanga usesengaphakathi kuwe. It was the decision you took, and it was the continuous decisions that you took to sustain what you have accepted. That's a first call. Ngiyadlula la, ngiyadlula la. Kalenzi iphutha lokungamamukeli. Wabafela bonke, wafela nawe. Lo mthwalo ozithwalise wona bekungamele ngabe uthwele. Uthi sanini kimi nonke nina nibulalekayo nenisinwayo, koninika ukuphumula. Lo mthwalo uthwele, ukhona othwalelayo. Awusindiswanga, sixakeke kangaka sesikholwa, kunezinto ezisehlelayo. Ithi mihla ungazi noba khalima, ungazi ngelinye ilanga noba khipha yiphi inkemba yokulwa, ungazi noba uthi ngeza ngize esizalweni sikamama ngiyophindela nginjalo. Inkosi ithathile, inkosi iphile, gama likaJehova malidunyiswe. Udideka ukuthi yiphi inkemba ofanele uyikhuphe. Yeka, all is well noba yeyokukhalima. Ubeke laphi wena ongenakwasikhali? Singcono thina mhlambe siqale sithi yikha uyalabakhasayi indeyilakho shandiya, sithi sesiphinyeze kanjalo, kuthiwa hayi, inkinga uwena. Baqhamuka abanye basiduduze, kuthiwa hayi, ziyafika izikhathi zezivunguvungu. Uzwe ngaphakathi ukuthi ayi, ningangiduduza abantu abakaThixo, kodwa ngiyezwa njengamanje ukuthi umuntu abafanele uyakhuluma athi ngingumHebheru, ngiyamesaba uJehova, imina ukuze kuzothula isivunguvungu emkhumbini, imina osendaweni erongo. Asidlule kwi-first call. If there's anything I want us to note about the first call, it is the fact that it is personal. You will never do it with someone else. Uyazi ukuthi njengoba ngithi ukhumbula yonke into ngosuku lokwamukela uJesu, akuvamile ukuthi ubakhumbule wawume nabo. Ungazi nje ukuthi asibathathu, okanye wazi ukuthi kwasukuma mina ngedwa endlini, but ukuthi kwakuwobani awubikho sure, because this is a personal decision. It's the standard for being saved. Izinto zikaThixo azikho mahala, noba sawenzela umusa omahala, but there are terms and conditions. Le nsindiso esikuyo, there was a bar that was set before us, and we had to jump and match that bar in order for us to be saved. Now I want to talk about the second call. Mase ngihlala phansi, abazokwamukela uJesu bazobizwa. Nawe uyolikhumbula olusuku. Uthi kwakushumayela umama, angazi noba wayengumama usonce noba wayengumama usonca, kodwa nje basisho isibongo sakhe, engakuzo wathi wase Eastern Cape, nesiZulu wayesizamazama, kodwa wathi umuntu ukholwa ngenhliziyo bese eyavuma ngomlomo, bese lokho iba ukusindiswa. Ngabona nginesikhala sokuthi lento emane ngisho. Yokuthi ngiyakholwa mina ngenhliziyo yami. Usindisiwe yini? Hayi mina ngiyamthanda uNkulunkulu. Ya kuphelele. Akuphelele. Hayi mina uma ngingedwa ngiyakhuleka uNkulunkulu. uNkulunkulu mina uyangithanda akuphelele. Kunevesi engingalazi lesiZulu but ngiyalazi meaning yalo ukuthi ukulunga kwentontoni kunjengeyintontoni. Yes. Ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezitheni bazalwane ezibolile. Isanda ngazathi inokuthukanyana yona kodwa ngendlela engiyi-understanda ngayo ithi lokhu kulunga owazalwa nako akwanele ngeke kukuvulele ezulwini. Lo musa wathi uma ubuza ukuthi umamkelile uJesu uthi ngiyanikela kwabampofu mina yayibo. Asikhulume nangale yabantu abaye kukhonza kuma local assemblies bathi angishiyanga uNkulunkulu ngashiya isonto. Ye mntakama kuyakhonzwa kuma local assemblies. Nikhonze noba ngaba nibathathu. Nithi yehla mlilo kaJehova uzibonakalise. Kwakhiwa ikholwa elingeke lakhiwe ukukhonza sitting room. Lokhu kulimala kwakho okukwenza uthi angeke uphinde uhlanganyele nabazalwane. Lezi zinto enimane nizikhuluma nithi ongakholwa nokholwayo kuyafana akhohlakela amakholwa awongena ye mntaka mama akufani sana lami akufani akufani lolo akufani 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 asifani singagibela etaxini so kodwa asifani. Niyobona mhle sebuya uJesu, niyobona sesibuthwa ngemagnet yamazulu, kuthiwa phezu kwendlu akazukwazi nokushona ezantsi ayogqoka ijezi. Niyobona sesindiza sesihamba. Yeyi nofisela abasele ukuthi engase abasele basekhaya. Ithi le ndoda uma ikhuluma ithi we Nkulunkulu ukuba nje kungathunyelwa sekuright mina ngila esihogweni kodwa uba kungathunyelwa ukuthi abafowethu abasezantsi kube khona ezoyobashumayeza. Athi uNkulunkulu hayi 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 bakhona ezantsi bayashumayela bakhona omamsonqa bayayimisa ezantsi lokho kwanele. Athi uma ekhuluma kuthiwa ngubani le ndoda eyayisicebi? E-e uLazara kuyo lo wayempofu ayibizwa igama layo le ndoda kuthiwa isicebi kuthiwa sithi isicebi ayi ayi akubekezeleki awungithumelele sicathalala sami leso besihlala esangweni kwami ukuthi siwele size la sizongipholisa kuyasha lengikhona. Hayi madoda aphendule athi hayi uma sesila akuhanjelwana umesenga lana akazukwazi ukuwela ngaphesheya ngoba kuyayiwa ngaphesheya ayeza amafinali siyazi isikhathi sokwahlukanisa olungile nongalunganga bangasihleka ngezimo zethu ekuyayiwa ngaphesheya. Izincwadi zisazovulwa, nenye incwadi isazovulwa. Sisazowelela ngaphesheya athi ohlabelelayo ngaphesheya siyokujabula athi ngaphesheya siyokuphumula athi yebo ngaphesheya kusazoyiwa ngapheshela kunezincwadi ezisazovulwa. When you see us sisenza ukulunga noma sesingabonwa ingoba siyasaba ukuthi kuthiwa kunefilimu esazodlala. Asihlule. Asidluleni to the second call, ekuyila engibhalele khona. The terms and conditions of the second call looks a little bit similar to the terms and conditions of the first call, but siyibona ukuthi the difference kulama call ukuthi ubani obhaleliwe. Ithi lencwadi yamaHebheru chapter 6, chapter 11, thank you. Ngifuna ukuyifunda. Uba bekhona oseduze osayivulile, bengothi akangifundele chapter 11 verse number 6. Oh, uma awuphinde ma okugcina okugcina ufuna la part personified. Thank you. Ungayeki ma, ungahlala phansi Nkosi yami. Hey. Sobethwa, sokhokhiswa, sonikwa ama-envelope. Kuthiwa ozayo, he who comes. Again, this call is personal. He who comes, lowo ozayo umelwe ukukholwa ukuthi ukhona lo aze kuye. That's number one. Number two, akholwe ukuthi ungumvuzi, akakawuthola umvuzo, akakazi. Lowo ozayo umele ukuthi athengekazi, azi ukuthi lo aza kuye ukhona, uthembekile kuye. Lo engiya kuyena uthembekile kuye, kunezinto azongenzela noba engathandi, ngoba uthembakele kwakushilo. Lo ozwayo umele ukukholwa ukuthi lo aza kuye ukhona. Number 2, ongumvuzi walaba abamfuna ngeqiniso. Ithi New King James Version, he is the rewarder of those who diligently seek him. I want to talk about diligence. I want to talk about diligence. Sesiyamkelile i-call yokuqala. There is continuous pursuit. There is diligence needed to seek him. Bake bahamba babini endleleni bengazwani. Bake bahamba babini endleleni bengavumelani. Uhamba kanjani nalo muntu ohamba naye? Yet you don't wake up with calls from him. You don't wake up with messages from him. There is a lack in the diligence of seeking him. Sengizohlala phansi. The reason I quoted the first scripture was because I wanted to bring to your attention the need to take a decision. The reason I'm pointing to this scripture, lesi esisifunda manje, the need to be personal and intensive about seeking God. Khuluma namakholwa ke manje. Leli vesi lamaHebheru labhalelwa amakholwa. Yabona uma ufunda ama-verses a before, kuthiwa thina sibona abahlehlele emuva, singababheka. Awekho umuntu ongakholwa ongamtshela lokuthi siyaphokophela. Kubhalelwa amakholwa la. The verse in the book of Matthew elithi, seek the kingdom of God and all these things shall be added to you, zimfundiso lezo zakwi-upper room, kufundiswa amakholwa asele mamkelile uJesu waba yinkosi nomsindisi wempilo wabo, asele edlulile kulesi sikweletu sokumamkela, bese yafunwa. Uyafunwa. Ukumamkela akuphelelanga for efficiency purposes, for efficiency purposes. Uthi uma ekhuluma kwincwadi kaJeremiya, uthi wena usisikhali sami, uyinto yami yokulwa, ngawe ngiyokhehleza imibuso. Ngawe ngiyobhidliza imibuso. Kuliwa ngabantu asala bemfunile. You are not dangerous, sana lami, uma ungekamfuni umfunisise. Ingakho namadimoni ake asho komunye athi, "Who are you?" Esebenzisa the formula that the scriptures have given us, ethi phuma kuye egameni likaJesu. Athi amadimoni, "Siyabazi osibani bani, siyabazi osibani bani, wena who are you?" The difference is those who diligently seek him. Uyafunwa. Uyabona, enhliziyweni yami, I'm not here to offend anybody, but I'm here to make a call that says seek him as an individual. Mfune kwakho uhleli wedwa. I always say this man, ndiwonisha abantu abasasanda kwamkela uJesu. Musa ukumfuna nesiningi, especially la ekuqaleni. Uzosala uzoba liqili lomzalwane. Uyabona lento yokucinga ama prayer groups. Ucinga ukuthi uNkulunkulu ungaphi, udla ngokuthi umpostoli mekhuluma athi yey, awuyi entabeni ungakhange ufundise ukuya entabeni, ngoba entabeni kunemimoya. Uzobuya ususididisa la. Uzobuya uthi utsho ngazi ilimi, bengase singake sithule sikulalela ukuthi hayi, imuphi lo moya asesho ngawo. Mfune kuqala wedwa umazi. Uyazi, ama prayer groups are right for ukuyovuselela into oyaziyo. Weza ukuthi amandla sehlile uye kuwona. It's possible ukusala usuku kuma prayer groups. Wake wathandaza, wabiza igama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bayahuqa abanye, batsho ngazi ilimi, uyakhala omunye ekoneni, uyakhala omunye. Uphelelwe ngumthandazo. Umane uzula uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ubalindile naleli gama likaJesu, awazi nokuthi ngalo makwenzekeni. But uyasho nje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, usuke ususalile ke lapho. Bayahuqa abanye ku freeway. Umane uhlala phansi uze ukuthi ukwezela kuyabuya, uphaphame uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kukhula iqili ke manje. Uzothi noma imbazi isiwile ungasho ukuthi imbazi iwile iwelele, ngoba ungulo othandaza ngathi uyamuzwa ngezikhathi ongamuzwa ngazo, because you are not used to personal prayer with God. Hey, ngisize Kristu, ngisize Jesu, ngisize Jesu. Kune-standard esisibekeliwe. Uma uJesu ehamba uthi niyakwenza lokhu engikwenzile, nenze nokungaphezulu kwalokhu engikwenzile. I'm always very concerned when I look kwisizukulwana sethu, nami ngiyazibala, ukuthi lokhu asele kwenzile sisifikile nakuko. The difference ke between ukufika is diligence in seeking him. Kunevesi elithi uthi uma ekhuluma lo baba ekhule kuHezekiya, uthi uNkulunkulu naba befuna ukusibulala. Uthi uma ekhuluma uthi isikhathi sokuzalwa kwabantwana sifikile, kodwa amandla okuzala wekho. I'm going to be very personal right now. Senzohlala phansi. Isikhathi sokuzala. Uyabona, ngesikhathi ekhuleka lo mkhuleko, this was a metaphor. Akekho wayekhulelwe, but waye describe i situation ukuthi there's a miracle that's supposed to happen. There's a pregnancy ekhona, kunezinto, kunama seasons ebekufanele ngaba yashintsha, but amandla okumanifesta lokho akukho. The enemy ayikusaba ukuhlela kwethu to seek God, but isaba our execution, our pursuit mase simfuna. Enhliziyweni yami kuthe mangaba ngikhuleka. Kwafika ukuthi there are many who plans to seek God. There are many, njengoba nikhuluma manje, abangenako ukuthula ezinhliziyweni zabo. They feel that kukhona la ebekufanele ngabe bakhona spiritually. Babona ngisho neroutine yamaphupho abawaphuphayo. Bathi uma bevuka ekuseni bezwe ukuthi leli phupho engiliphuphayo kukhona into elikushoyo kodwa ngazi. Abanye they play, my heart bleeds when it comes to this one. They plan continuously to seek God. Inkinga zabo akusazona izono. Inkinga zabo ukufail ukufuna uThixo and that bothers them to the core. Bahlela ngolwesihlanu bathi Monday ngiyangena ekuzileni ukudla. Kuthi ntambama Sunday sifika isikhumbuzo sithi kusasa njalo ubuthembisile. Acabange acabanga acabanga ajikeleze naso isinqumo kusasa ekuseni athi hayi ngizozama. Ngo-12 emini amadimoni ekade eshiwo ngumama ethi amadimoni aseMayville abengilindile. Ngo-12 amadimoni abemlindile kuqala isisu sithi xuku xuku. Ngalolu suku ahlela ukuqala ngalo kuvuka iBraai emsebenzini ahlehlise. Lapho God is hungry for him on the other hand. God is looking for him as a weapon to use. Laba bantu engikhuluma ngabo hawu madoda ngizweni babe ngiselight bengizothi malight amhlophe ngizweni. Laba bantu engikhuluma ngabo banobizo olunzima lukaNkulunkulu. And there's an enemy standing at the execution of seeking God. They are sitting with serious prophecies, true prophecies from God that says you are called to lead multitudes of people. Kodwa basalida about 10. The prophecy is true. I'm here to tell you. The prophecy is true. Uyaliwa in the diligence of seeking him. Kukhona bebehlela ukufasta abapostponela umhla ka-1 December January. And ngo-1 January kunesiphihla esikhulu sebrayi esobe sisenzeka sana lami. Kune-invite ozomenyelwa kuyona athi hayi akusale kuba yi-2. Nge-2 anaka ukuthi kungolwesine athi hayi ngizobetheka. Angiqale Monday kabusha Monday. AmaZulu alokwethi come on. AmaZulu alokwethi come. Ukuba wakwambona uPeter ethi baba ukuba nguwe lowo ohamba emanzini tell me to come and I will come. Uyabona ngesikhathi uhlela ukumfuna ngesikhathi uhlela ukuzila ukudla you are like Peter when he said if that is you tell me to walk on water mase kufuneka ukuthi come ungazi. Abanye kade bawafunda amaBhayibhele kodwa kunesikhala ezinhliziyweni zabo zezwi likaThixo. If you tell them about verses, they know the verses. But kunobizo ababizelwa kulo lokuthi awukufunda izwi every day. Hawu, come time for reading of the word. Axake kuba ndifunda uLeviticus ayiphenye ayivale ngenye imini ayivule umethi kuthiwa Malakhi lethanda kwasho umethi hayi ngeke not today not today not today aphinde aphenye athi uma efika kuthiwe lapho udabula khona emanzini amaningi ngiyobana athi Jesu lilo. Athi uma esezincamile serealizile ukuthi no uyazirobha athi ngizolifunda alifunde ngosuku lokuqala athi uyalifunda kwezeleke alale phezu kwalo. Yabazalwane, the enemy is waiting for us at execution. Yazi ukuthi there was a time in my life ngangisenengane eyodwa uJoshua ekwakuye kufika ukuthi I must seek God. I must teach my house to pray abantwana bami. Ndibiza uJojo ngenxa kanembeza. Ndithi Joshua come here let's pray. Afike uJojo ngiqalisa umthandazo. Angazi kwenzakalani in the middle of umthandazo ngizwe uJojo ebuza sesiqedile ma. Ngihlela ngithelanga ngalala ngimkile. Le bengicabanga ukuyikhulekela sengiyayicabanga ngikhohliwe nokuqhubeleka ngiphimisele ukuthi engabe ngizoyilungisa njani. There's too many of us who are saved. I'm not going to call an altar call, but hear me. There's too many of us who are saved. Abanobizo olunzima lukaNkulunkulu. But sibanjwe ekwenziseni ukumfuna. The plans are beautiful to seek him. There's too many postponed fastings. Wawuqala uzokwenza yosuku olulodwa. Wangayenza yosuku olulodwa wakhuphula istandard wathi ngizobuya sengibuya ngo-3 days ke manje uNkulunkulu. Ngizobuya sengibuya ngo-3 days la one day ngeke ngisawenza. Wangawenza u-3 days wathi ngizobuya ngo-7 days. Ngizoyiqala ngomsombuluko ngiyiqede Sunday. Kukhona sebehleli ko-40 days njengamanje. Kusayikweletu. They keep on multiplying them. Athi hayi ngizoya la khona kunemikhuleko ekuthiwa yenziwe eMaritzburg. Mhlawumbe ngihlaseleka apha endlini ngizoke ngiyohlangana nethimba la kuzobe kungaphekwa khona. Kuthi makufika isikhathi sokuthi makaye khona sivale isitha thaqa. Abanye bafikelwa lubizo lokuyoshumayela lade lathula ubizo laphola. Niyakwazi ukuthi nokuthunywa uNkulunkulu kunesizini zakho. Abanye bathunywa kwathi hamba omemezela kuleya ntaba. Uthi nangu Jesu osindisayo. Kwathiwa uphindaphinde. Uthi nangu Jesu osindisayo. Wahlela walungisa wabeka usuku walithola. Come day for doing it. Kwangaqhamuka namvula inkulu. You just deliberately decided to postpone. Sizothandaza namhlanje that as we cross over to 2026 siwela namandla okumfuna. Destinies are being aborted.